lana ngizoqeda lamagama omlomo namhlanje kade kwaphikiswa ngithuna ngizoshawusha umkakhethane idlozi lami engangilalela kulona uma ngabe ngifika lalela bawukhumbula ke umlando wakho nje uzawulalela nje injalo bese nithi ngiyakhala awulalele nje ikhehla ulahle emlenzeni madoda yabona liphinde lithi Wisos Nicolas! Wow, mami. Kuphinde kuzoba khona umgudlibi lothi ke akakhamba ukuziyaze ungudlibi lapho. The train will be arriving shortly on platform number 7. Passengers going to